Hi, but this one's dark. Ikazi kungimnyama kodwa mina ngiyakhanya. Awu must trigger i-baseline. Siphuma emgodini, siphuma lapho kungivalwe khona. Siphuma lapha udlozi luthi qina. Siphuma ngoba samuntu khu emgodini. Siphuma emgodini. Uma bengivale emnyango ngiyawukhuzula ngena ngaphakathi. Ngidlule ebumnyameni njengeshado, ngiyaphusha amakhizi, amadonga ashisa phansi, umoya wami uhala wona wafaya. Ngade ngilwa nezilo manje ngibopha indaba, kasi la akuthandi muntu ongena ngeslow. Kumele ube strong noma balinde ukuhlasela, zitha zisibheka ngekhoneli namandla. Kepha mina ngiphuma phakathi ngoduka ngikwini. Ngina mfana ungivumi bawini, impilo uyidinga, siyaphakama manje. Siphuma emgodini, siphuma lapho kungivalwe khona. Siphuma lapha udlozi luthi qina. Siphuma ngoba samuntu khu. Push studio nge-arm, amakhizi epiano wangibiza ngodlozi limnyama. Baseline ishaya sengathi yaphula udonga, ama-speaker ayakhwaza, ama-gigs ayageza. Abafana bekasi sebezonda ngoba sengiyakhanya, bathi umfana usephakama kakhulu manje. Kepha mina ngithi Akungeni noyinto ngikale phansi, manje sengijika idolobha. Emgodini, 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 emgodini.